uNkulunkulu akakulonde. Phila uPhush Phumile, Pastor Winnie. Namba ke senze ngoba imember ye-channel. Noma ke uyanikela kwi-channel kuphela. Awungasaphila. Fona ku-9 ya-5 ntambama. Monday to Friday. Joseph Nkosi. Uphuke isithando sakho inyawo. Akabingeleli uJoseph. uJoseph uyabotha baba omdala. Ngoba uJoseph wabantu bo-1960 or maybe 70s. So umuntu omdala wazi ukuthi ufuna ngabe uthi ngiyabingelela. Noma ke ngicela ukubuza la yabona. Sawuthini siphile la abantu bengamazi omunye umuntu khona. Ukuphubukeza umuntu othandana naye inyawo, ukuphubukeza umuntu othandana naye inyawo, ukuphubukeza isithando sakhe inyawo. Washing the feet of your boyfriend or girlfriend, someone you are in love with. So one, so ngathi ke number 1, ngokujwayelekile uma uphupha umuntu wakho, kupha ungaba oluhluma umgeza inyawo. Olusho kungenzeka unobubele nenkathalo nothando ngenxa yokuthi umnene futhi uzithobile wena. So lento ikhoma ukuthi wena unobubele, uyamkhathalela lo muntu, unothando lo muntu ngenxa yokuthi wena umuntu omnene noyithobile. Yabona. 2, kuyenzeka futhi umphupho umuntu wakho kuba uphawu olungathola njengoluhluma umgeza inyawo. Olungasho ukuthi ke kungenzeka uzama ukulungisa nokwakha ubudlelwano obuhle nobuqile nalomuntu ngoba uyamthanda. So umunye umuntu ngavela ngoba kunale mizamo yenzayo kulungisa mhlawumbe nokwakha lobo budlelwane ukuthi bube buhle, bube ngobuqinile nalomuntu ngoba usuke umthanda. Yabona? 3, kwesinye isikhathi kumphupho umuntu wakho kuphawu oluhle ukuthi uma umgeza inyawo olungasho ukuthi kungenzeka ufuna ukuhlambuluka nokwakho uxolo ngoba ufuna axolele niphinde nibuyisane mangukuthi kade niqabene. Ngoba lephupho leli komunye umuntu lingafika ngoba kade beqabene nomuntu wakhe njengamanje bayahlambuluka, kunento eyinhlambuluko edingekalayo noma eqhubeka lawo njengamanje la khona nilungisa ubudlelwano benu, la khona nizama ukubuyisana khona. Noma ke makunjani lungisani, hlalani phansi lungisa inkinga onazo nalowo muntu loyo. Ngabo. Number 4, kwabanye uma uphupha umuntu wakho kuphawu oluhle futhi uma umgeza inyawo olungasho ukuthi kungenzeka kunezichitho zabathakathi okanye ngabe ithunzi yokushonelwa. Leli mhaqelo umuntu okudingeka ukuthi ke aligeze azihlambulule. Yabo. Noma ke number 5, kwabanye uma uphupha futhi umuntu wakho kupha olungaba oluhluma umgeza inyawo olungasho ukuthi kungenzeka lo muntu ukhonisa ukuthi lo muntu kumele ashintshe ukwenza ngoba unamabatha nenkambi engalungile, uneziphambeko phambi kwakho okumele ayilungise. So ungaphupha ke enza nje futhi lento iveza ngoba uzama ukumluleka empilo, kunezeluleko omnikazi lo muntu uyambonisa empilweni ukuze ashintshe ukwenza, ukuze ashintshe indlela ahamba ngayo, ashintshe inkambo yakho. Lengavela if just recently ubuhle naphansi umbonisa umeluleka, lengavela likhomba le effort oyifakayo to give guidance to this person ukuthi uyamluleka, uyambonisa ukuthi akayikho ukuhamba kanjani, akayikho ukwenza ukuthi yabona. Lengavela. Siyabona.